Ameni, ameni, ameni. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Bingelela abantwana bakaNkulunkulu, ngibingelele ney'nceku zenkosi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga kuNkulunkulu bathandekayo oseyigugu enhlizweni yami. Ngiyambonga bathandekayo engisathembele kuye empilweni yami yonke. Umama Tekwane la i-Orange Farm bazalwane. Ngivuka nephupho bathandekayo. Ngiphupha ngisendaweni enkulu kakhulu, ngazi ihholo leliya or yini. Kugcwele abantu. Ngiyashumayela lapho, ngiyabatshela ukuthi ngempela wonke umuntu okholwayo manje makaqiniseke ukuthi uthemba uJesu yena yedwa, akambhangqi nezinto. Ngishumayela ngoJeremiya 17. Mangishumayela lapho ngithi ngiyabheka la eceleni nje kwami lapha ya. Hawu, nangu ubaba uSibiya. Nangu ubaba uSibiya na uhleli lapha, kodwa la ngishumayela ngakhona phambili lapha la ngishumayela ngakhona. Mangithi ngiyaqalaza nje kancane, nangu ubaba uSibiya. Hayi, ngishintsha intshumayelo yami bazalwane manje ngithi nansi indoda ethunywe nguNkulunkulu ezulwini ukuba le ndoda lena izotshela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu bamkhonze kanjani. Ngathi ngiyashumayela manje ngithi yonke into ekhulunywa ubaba uSibiya iliqiniso lamaqiniso, ngoba noma ningayiphikisa kodwa kuzogqina yona. Le ndoda lena ithunywe uNkulunkulu ukuba izosixwayisa ukuthi siphume embusweni welizwe, ngoba vele umbuso welizwe usuzophela. Vele umbuso welizwe awusekho. Engathi ngishumayela kanjalo ukuthi noma nina ningawusapota umbuso welizwe, kodwa umbuso welizwe usuphelile. Ngoba namanje sekuzofika isikhathi sokuthi lezi ingane enizikhalelayo ukuthi ziye ezikoleni, kuzofika isikhathi sokuthi ingane zabazalwane zingayi esikoleni. Ingane nje zamaKristu sekuzofika isikhathi sokuthi zingayi esikoleni, ngoba kuzoba nophawu lokuthi ingane manje mayingena esikoleni ibe nophawu lokuthi iyofunda. Manje ingane yomzalwane ngeke ilithathe lelo phawu lolo. Zonke izinto njengoba uNkulunkulu eyidiliza njengobaba uSibiya usenzela isixwayiso ukuthi sisheshe siphume kulezi zinto zingakafiki, singaphumi sesiphuma sesihlukumezeka. Siphume nje kahle nje ukuthi hayi cha, ngempela siyazi ukuthi manje kuzophela yonke into kumaKristu, ngoba nasezibhedlela bazoya sebenophawu, nasey'tolo bazoya sebenophawu. Yonke into manje izokwenzeka ngophawu. Manje deswayo uNkulunkulu ethumele ubaba uSibiya ukuthi azosifundisa ukuthi sisheshe sicwaye into zonke zombuso obumnyama. Engathi ngiyashumayela lapho ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba kudala thina asitshela la ibandleni lamatshe ukuthi asenze izinto zethu, asenze namabhizinisi ethu, asifune namaplazi sitshale. Engathi ngiyasho manje ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba siyitholile indawo yokuthi bazalwane manje sekuzotshalwa, ngoba into zonke zasemhlabeni manje nezidliwayo ayisenakho ukuthula. Nezidliwayo manje zonke zinemimoya, ziyamcima umoya ingcwele ngaphakathi izinto esizidlayo, ngoba izinto esizidlayo zinemimoya, ziphuma kubantu abanemimoya, ziphethwe ngabantu abanemimoya. Engathi ngiyashumayela ke bazalwane ngithi hayi nansi indoda izweni, ngithi uNkulunkulu ufikile manje uzosebenzisa abantwana bakhe ngey'phiwo ezihlukahlukene
ngithi ngey'phiwo ezehlukene nami uNkulunkulu unginike esinye isiphiwo, nobaba uSibiya umnike esinye isiphiwo, nobani akasebenzise lokhu uNkulunkulu athe akakwenze. Yilelo phupho bazalwane engivuke nalo namhlanje. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.